Ulelento ukuthi umshado wenu mawuhlonishwe ngabantu bonke. Nani ekuhambeni kwenu uNkulunkulu anisize. Sakhuluma kakhulu sishadise. And ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu anisize. Nazi kodwa futhi ukuthi umshado yinto kaNkulunkulu. I-institution kaNkulunkulu. Nike uma uzohlangana nje nomuntu uyamdinga umnikazi womuntu. Angani uyazwakala lento. Uma uzohlangana nomuntu uyamdinga umnikazi womuntu. Akuyona ingelosi le emeduze kwakho. Futhi mayise singixaka ngibuyela kumnikazi wayo. Ngithi Nkosi khona into owathi akubuhle ukuba ngihlale ngingedwa ingekho eduze kwakho. Isingixakileke Nkosi. Ngicela ukubuza ukuthi ilungiswa kanjani lento onginikeze yona. Uyingozi umuntu ohamba nomuntu engamazi umnikazi womuntu. Ngoba umuntu ucetshwa futhi ubuzwa umuntu abhilonga kuyena. Sasihlabelele mabusi ngakhala phansi. Sasithi usufikile. Thank you.